Kumele sikwamukele indaba enze ihora lokuqala emini lezi ndaba nizithulelwa uSakhiwo ngokwasokhela ake sibheke nazo ezinohlonze emini nje. Akusenani uThixo semthathile kalokho. Besingavuya besingajabula singathola uxhaso lo. Kuyaqhubeka ukuhlonzwa kwezidumbu ezabantu abangama-33 abaphangalale ngesikhathi igibhidlika isakhiwo eGeorge eWestern Cape. Is one of those focus areas which is going to help poor people. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa kulindeleke ukuthi ashicilele ngokugcwele umthethosivivinywa womshwalense wezempilo owaziwa ngeNational Health Insurance namhlanje ntambama ezindlini zombuso. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa kusasa kulindeleke ukuthi avakashele indawo kwabhidlika kuyo isakhiwo eGeorge eWestern Cape ngesikhathi esingaphezulu kwesonto esedlule. Isibalo sabashonile simi kuma-33 okuhlanganisa kubo nabaseningizimu Afrika abayisikhombisa. Njengamanje sixhumana nentatheli izindaba ze-SABC uLerato Fekisi khona eGeorge. Ndiyazibusela mhlanje silapha eGeorge apha kwesehlo sizekeleke leveki edlulileyo apha emva kwam izibuilding apho abantu abasoleka abantu kule collapse bazo-identifya usapho lwabo ngokuzothanda nobongani Nyoni naye othe waselekela umntana kokwabo kwesehlo sizekele leveki ephelileyo. Bongani ngicela siqale sithethe tata uba ingaba nilusapho niziva njani emva kokuva umnakwenu akasaphili. Kulusizi kalokho sisenhlungwini kalokho because we didn't expect this in this way, so akusenani uThixo semthathile kalokho. Besingavuya besingajabula singathola uxhaso lwabantu nezakhamizi nje nama-members nekhampani kanye nohulumende kalokho. Ngaba tani nifuna uxhaso mali lwantoni? Nifuna ukwenza ntoni ngale mali nicela kuhulumende? Uhulumende siyabesicela naye afake isandla for transportation kumfowethu because sekudeni kalokho. It's too expensive ukuthwala umuntu oseshile. Lo ngibongani Nyoni osolekelwe ngumntana kokwabo apha kwesehlo sibhlungu kangaka sithi ucela urhulumente nabantu abanenhliziyo ezinhle babanike imali yokuzisa umzimba kokwabo ekaboka kwemntana kokwabo baphinde babuyisele back to Zimbabwe. Kodwa kuma sibone back to you guys e-studio. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa kulindeleke ukuthi intambama namhlanje ashicilele ngokugcwele umthetho ozolawula umshwalense wezempilo waziwa ngeNational Health Insurance. Nokho izinhlaka ezifana neBusiness Unity SA kanye neDA zisabisa ngokuthi zizonikela enkantolo ngenhloso yokuphikisana nokuphasiswa komthetho NHI. Lo mthetho womshwalense wezempilo osekuphele iminyaka engaphezulu kweshumi udingidwa egcineni usuzophasiswa ngokuphelele namhlanje. Yize kunokuvungama ngawo umengameli Ramaphosa uthi akusekho ukubuyela emuva ngalomthetho we-NHI. NHI is one of those focus areas which is going to help poor people. And now the opposition on NHI is coming from well-to-do and rich people. It's coming from those who have the ability. And this is what often happens. The haves don't want the have-nots to benefit from what they have been having. Umengameli wenze isibophezelo sesethembiso kosomabhizinisi ngokuthi uhulumeni uzoqinisekisa ukuthi umkhakha wamabhizinisi uzodlondlobala kuphinde kwakheke namathuba emisebenzi ngalolu hlelo. Focusing now, my premier here embarked on Nasi Spani. Here is a job, employing many young people, and in a few days he will be unveiling the number of people who are going to be trained in various skills. 500,000 of them have applied and more, and they are now going to have an opportunity to be trained in real skills that are needed in the economy. Kulomhlangano nosomabhizinisi bamaSulumani uphinde wasebenzisa ithuba lokubanxenxa ukuthi bavotele inhlangano ebusayo idle ukhetho ngamalengiso. The 2024 national and provincial elections
We want a clear majority for the African National Congress so that we never have a coalition. Uphinde wezwakalisa ukuzethemba ngokuthi i-ANC izokwazi ukunqoba ngengcacu ukhetho likazwelonke ngaphandle kokudinga ukungena emshadweni wokubusa ngokuhlanganyela namanye amaqembu. Lo wabengusihlalo we-ANC nephini kaMengameli wezwe ubaleka Mbethe ukhankasela iqembu elibusayo eKatlehong ekuruleni namhlanje njengoba sekusela amasonto amabili kiwe okhethweni. Leli qembu liyaqhubeka nokukhipha bonke ababengabaholi bayo ngemizamo yokuqomisa abavoti. Njengamanje sixhumana nentatheli SABC uCalvin Dludla. Cebisa asikwamukele endabeni zasemini sicela sichazele ukuthi uthini umyalezo ohanjiswa uMbethe kuzakhamuzi zalapho. Angibingelele Manzuza ngibingelele nombukeli wendaba ze-SABC esekhaya sila eKatlehong njengoba ke i-ANC iqhubeka nokuqobisa abavoti njengoba kwaziseke ngomhla zingama-29 kuyona lenyanga esiphezulu kwayo kuzobe kuvotwa kanti ke abathumeleke esinye seyishoshovu zaso umama ubaleka Mbethe okhona la iduze kwami ke uhambile ke engena umuzi nomuzi ke qomisa amavoti angeke ngize ngimkhulumele njengoba ekhona mama asikubingelele sikwamukele sibukhoma la endabeni ze-SABC sikubonile ungena umuzi nomuzi uqomisa abavoti ubatshela ukuthi bangakhohlwa ukuvotela iqembu elibusayo African National Congress bathina abantu mangabe ukhuluma nabo bathi cha abakhohliwe futhi ngeke bakhohlwe bazovuka ngomhla ka29 bayovota bavotele iANC ukuze iANC iqhubeke nomsebenzi omuhle esiwenzile kuleminyaka e30 bakhona abakhalayo khona obabe besikhuluma nayo impumputhe ochaza ukuthi ke sekunesikhathi efaka isicelo sokuthola indlu le ewuxhaso likahulumeni kodwa kuze kube manje akayitholile uma uxoxisana naye uthini kuwe nawe uthini kuye nanokuthi ke nezinye ingqinamba ezibhekene nabantu balapha eNingizimu Afrika iminyaka e30 miningi kakhulu ukuthi kungabe kusekhona abantu abakhalayo bekhalela ukungahlinzekwa ngezidingo ubaba ebesikwakhe la elala khona la ethola khona ubuthongo ngoba esalinde indlu uthi wagcina ekhulume nekhansela ngoSeptember kulonyaka odlulile so sithathe imlilingwane yakhe khona ukhansela elikhona ngoba naye usanda ukumuvela kule ndawo akuyona so akukade ela kule ndawo akuyona so sinethemba lokuthi le ndaba yakhe izolunga ngoba akuhluphi ukhansela lo obesihamba naye uthathe yonke imlilingwane uzoxhumana nalo owumama owakade ekhulume naye ngalelo langa ngoSeptember kulonyaka odlulile so inkinga ezikhona siyazazi ukuthi zikhona futhi siyazi ukuthi iminyaka u30 akuyona iminyaka eminingi kangako miningi yona kodwa umuntu ona30 ngisho nje wena ingane yakho eno30 ikhulile mayina 30 kodwa hayi ukuthi sigugile uzungazi ukhala ukuthi hawu iminyaka e30 manje lo muntu lona isikhathi siyadingeka sokuthi siqhubeke nokwenza umsebenzi esiqalile ukwenza mningi umsebenzi owenziwe uhulumeni weANC futhi abakwazi ukuthi babheke iresearch bayenze basitshela ukuthi kwenzekeni bayakwazi ukusitshela basitshela kahle ukuthi okuningi okukhulunywayo ukuthi ANC yonile ayikwenzanga ukuthi nokuthi akulona iqiniso iresearch ikhona uma umuntu eyidinga singayitholela thina sithintene nabantu ababeselwa nathi qala dala kodwa manje akuyibona abakhuluma kakhulu ukuthi hawu usebenzile ANC kulomnyaka u30 nje isebenze kakhulu ngisho eze crime akukubi ngalendlela okubatshazwa ngayo ungazi ukuthi khona kubi makwenzeka sikubona kukubi okwenzekayo asikuphiki lokho futhi sonke siyakhala kodwa akukubi ngalendlela okubekwa ngayo ngaphambi kokuthi ngibuyisele izintambo endini zokusakaza eGlen Park umbuzo wami wokugcina udouble thinta uqhwakeko lingaphakathi kweANC sibonile oyengomengameli wezwe uJacob Zuma useyibandakanye neqembu iMK sibonile ke iANC ikhipha ke ingqalabutho zabaholi baya bafaka phakathi wena mama Baleka Mbethe uTokyo Sehwale oyengomengameli wezwe uHale Motlanthe kanye nowengomengameli wezwe uThabo Mbeki bonke labantu bayakhankasa ke bakhankasela iqembu elibusayo umunye umuntu ke angathi ke iqembu elibusayo iAfrican National Congress engathi lingenwa manje emadolweni linokutatazela njengoba ke
selibone ngathi ke owayengumengameli wezwe uJacob Zuma ufuna ukuliphuca isinkwe emlonyeni. Cha. Angeke ubaba uZuma asiphuce isinkwe emlonyeni ngoba akwenzayo akukuhle. Naye uma elele embhedeni wakhe uyazi. Iqiniso uyalazi. Futhi abantu bayazi. Umkhonto wesizwe party ukuganga. Futhi kubhlungu ukuthi ukhulume ngomuntu omdala uthi uyaganga. Kodwa ke iqiniso yiqiniso. Thina masiphuma kanje esikhankasa asikhankasi ngoba sithukile ukuthi nje hawu nayi ANC ihamba cha. Siyabathemba abantu base South Africa. Abantu base South Africa abazona idunyelwa. Abantu base South Africa siyabakhumbuza nje ukuthi bakwethu asikhumbuzaneni. Isikhathi sokuthi umhla ka-29 akulona iholide. Usuku lokuthi sivuke siyosebenza sibe kuma-queue early. Ongena transport simlande sibone ukuthi uyafika lapha ya kwi-voting station. Uhotela bani i-ANC khona kuzokwenzekani izoqhubeka nomsebenzi omuhle esiuqalile kule minyaka ewu-30. Seba ngakhuluma ngesikhathi. Kubongethi. Lo-ke mbukeli bekubaleka Mbethe owayesomlomo wePhalamende likazwelonke eseKapa kodwa-ke ubesichazela kabanzi-ke njengoba behamba beqomisa amavoti la eKatlehong ushilo-ke ukuthi-ke ize zikhona iy'ngqinamba ey'bhekene nabantu balapha eNingizimu Afrika kodwa beyiqembu elibusayo bayazama-ke ukuyilungisa. Sengiphetha nje ukuphawulile-ke ngowayengumengameli wezwe uJacob Zuma owumsunguli noma oyingxenye yabasunguli beqembu-ke i-MK Party ushilo-ke ukuthi-ke lokhu akwenzayo-ke akulungile wathi futhi-ke iqembu elibusayo i-ANC alingeniwe amanzi emadolweni ndingalesinqumo esithathwa umengameli uZuma njengamanje ke angiphonse kuwe intambo e-studio e-Auckland Park eGoli. Sibonge kakhulu kwenacebisa ngaloyo mbiko. Umholi we-EFF uJulius Malema uhambise umkhankaso okhethwa leli qembu eMthatha eEastern Cape lapha afike wagxeka khona uhulumeni wesifundazwe ngokungahlinzeka abantu ngedingo emphakathini entulayo kanye nasey'ndaweni ezisemakhaya. Malema uphinde wahlangana nengonyama yesizwe sabaThembu ubuyele ekhaya Dalindyebo. Inkokheli yombutho we-EFF Julius Malema wamkelwe ngengoma bevuma bexhensa. uMalema uthi lo mbutho sisisombululo kwingxaki ejongene nelizwe loMzantsi Afrika. We need to create jobs, and to create jobs you need a very simple strategy. The road infrastructure must be in good condition. The supply of water and electricity must be reliable. There will never be a village here in our Tambo without a shopping mall or shopping complex if there is a proper road. No one wants to invest in an area that is not accessible. uMalema uthi ngaphansi kohulumente we-EFF izikolo ezakhiwe ngodaka kunye nezindlu zangasese ezakhiwe ngodaka iza kuba yimbali. Abantu bebehambile lo msitho wokukhankasela ulwenyulo bathi ininzi into efuna ukulungiswa kwilizwe loMzantsi Afrika. And Umtata has become the city of the drugs. In Tata, people are selling drugs like are selling sweets. Ikumkani yabaThembu King Bile Khaya Dalindyebo nayo ibihamba nale nkokheli yombutho we-EFF nalapho ithe uJulius Malema likamva lelizwe loMzantsi Afrika. Forward with the EFF, forward. Forward with the leadership of CIC, forward. Le nkokheli ye-EFF kulindeka ukuba iqhubeke nokwenza imisitho kumila nje kwiphondo leMpuma Koloni nangosuku langomso nalapho iyogqibezela umandla waseGqeberha. Nkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eMthatha. Mbukeli sathi iqhubeka etolo kanti masibuya sizokuphathela uWT. The leader of the party and a person being a candidate to go to parliament are two distinct and separate things. Being a leader of the party, you don't have to qualify to go to the legislature. You will be a leader of the party and you will have your face on the ballot paper. But actually going to... It is therefore the finding and the order by this court that in the circumstances, bail is refused in respect of all five accused. Inkantolo yemantshi yaseThekwini isichithile isicelo sebheyili sabasolwa abahlanu ababhekene necala lokubulala umculo we-hip hop uKenan aka Forbes nomngane wakhe uDibelo Tips Mtshali.
Mbukeli sikubingelele sikwamukele uma ngabe usanda ngena udabeni oluhambe phambili besibike ukuthi kuyaqhubeka ukuhlonzwa kwezidumbu ezabantu abangama-33 abaphangalale ngesikhathi kubhidlika isakhiwo eGeorge eWestern Cape. Bukela sikukhumbuza ukuthi lezi ndaba zikhona ku YouTube na ku SABC Plus, ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzosithola. I-IEC ithi isinqumo senkantolo yomthethosisekelo dabeni lwayo neqembu lezombusazwe umkhonto wesizwe angeke siphazamise iphepha lokuvota. Le commission ezokhetho ezimele ithi ubuso baloyo wabengumengameli uJacob Zuma abuzususwa njengoba kungiyena umholi MK. Inkantolo yezomthethosisekelo ithole ukuthi ikhomishane yaba nephutha esinqumeni sayo, kodwa ke uZuma uthi ngeke avunyelwe ukuba aye eParliament. The leader of the party and a person being a candidate to go to parliament are two distinct and separate things. Being a leader of the party, you don't have to qualify to go to the legislature. You will be a leader of the party and you will have your face on the ballot paper. But actually going to the legislature, you must meet the requirements. I-IEC ithi ifuna ucaciseleka nje umphumela wesinqumo senkantolo yomthethosisekelo malungana nokulungela kaZuma ungenela ukhetho uzoba nomthelela ekutheni uzovunyelwa yini noma ngeke abe yilungu leParliament emva kokhetho. Kusenjalo labo abafake izicelo zesigatshana sama-24 sokuvota bayakhonjuzwa ukuthi bazonikezwa iphepha elilodwa lokuvota. Persons who are voting outside of their province of registration via Section 24A notifications also receive one ballot. I-IEC izophinde yethule abazobala amavoti eziteshini zokuvota ezingaphezulu kwezinkulungwane ezingama-23 kuleli. We want to improve the quality of the result slips so that they are legible, everybody can read them, and they are free of material error. Ikhomishana yezokhetho kanye nezinhlaka esebenzisana nazo basungule izindlela ezizokwenza izinto zibelula ekutheni bekwazi ukuvota abantu abakhubazekile kanye nalabo asebebadala. Izicelo zabantu abafuna ukuvota ngokukhethekile zingaphezulu ka-1.6 million esezigunyaziwe yikhomishana. Inkantolo yamanje yaseThekwini isichithile isicelo sebhayili sabasolwa abahlanu ababhekene necala lokubulala umculo we-hip hop uKenan aka Forbes nomngani wakhe uDibelo Tips Mutswana. Njengoba ibigudla ibheke ekukhipheni isinqumo manje uhlatshwayo uqale wachaza wenaba ngeqhaza elibanjwe ngumsola ngamunye ekuqinisekiseni ukuthi uyabulawa uKenan Forbes. It is the evidence of this witness that applicant 1 is placed at the scene of murder at the time of the commission of the murder. He was also placed at the spot where the firearms were collected before the murder was committed. He is further placed at the spot where the firearms were delivered after the hit. In the respect of applicant 2, the witness states that a witness statement that implicate applicant 2 and place him at the scene where and when the white Mercedes-Benz were picked up at Jacob's off-ramp before the murder was committed. Laba mangalelwa bathola imali elinganiselwe enkulungwaneni eziyi-133 zamarandi mhla ziyi-10 ngoNhlolanja nyakenye okwakuwusuku olwalandela okwadutshulwa ngalo u-AKA kanye nomngani wakhe uTibbs. Emva kokubhekisisa izitatimende, inkantolo ithe ngabe ikhombisa ukuba budedengu nokunganaka uma inganikeza laba basolwa abahlanu ibhayili. It is therefore the finding and the order by this court that in the circumstances bail is refused in respect of all five accused. Abasolwa abanqatshelwe ibhayili uLindo Kuhle Mkhwanazi, uLindani Ndimande, uSiyanda Miyeza, uMzwethemba Gwabeni kanye noLindo Kuhle Ndimande. Kusenjalo abanye abasolwa ababili kuleli icala bazovela enkantolo eMantshi eSwatini mhla ziyi-18 kuNhlangulana nonyaka. Silindo Kuhle ngidi eindaba ze-SABC.
Ungqongqoshe wamaphoyisa ubheka icelo uvakashele umndeni wakwaPhalane waphinde wabamba nembizo yokulwa nobugebengu eJukuleni wathembisa ngokuthi bazofinyelela esiphethweni sobugebengu endaweni ikakhulukazi ukubulawa kwabantu. Kusenjalo uJunior uzobekwa endaweni yakhe yokugcina ngoLwesihlanu emathuneni aseSoshanguve enyakatho ePitoli. Umama kaJunior obeneminyaka emihlanu ubudala ubuyele ekhaya ukuyobhekana nobunzima obukhulu ukulungiselela umngcwabo wendodana yakhe. Amaphoyisa ke avakashele umndeni ukuyowududuza athembisa ukuthi uzobuthola ubulungiswa. For all of us is to find the killers. We haven't covered much ground on that one, but we are not saying we will be far away of finding who they are and find them. I wonder the day we find them, they'll be able to explain why really they did it. Njengoba abantu beqhubeka nokuvakashela umndeni uthi sekuyizinsuku ezimbalwa kwenzeke lesigameko kodwa kunzima kakhulu. If babakereya, I hope to ask them questions hore how come ne banahana eng. Kucelwe ukuthi kube nobulungiswa ngisho embonini yamatekisi. We are going to support this family from now going on. The other thing is we want to provide transport. So we cannot be threatened by the thugs. We can't. Incidents of carjacking have been on the rise, and really we want to call on the police to do everything in their power. Kulandela ukukhala ngokubhidlanga kobugebengu eSoshanguve ikakhulukazi eJukuleni, amaphoyisa abambe imbizo izakhamuzi ke sibe nemizwa eyahlukene. They were here to campaign. Yeah, these imbizos should have been there from the beginning when Ramaphosa was being voted as a president. We have confidence, and again, they must help the patrollers. Njengoba bungeke bubekezelele ubugebengu, manje wonke amehlo abheke ukuthi kungabe ubugebengu ePitoli buzokwazeka yini ukunqandeka. Mbukeli, umhlahlo wesimo sezulu yalandela emva kwekhefu. Mbukeli, sizibeka lapho-ke indaba zehora lokuqala emini. Siyabuya futhi ngehora lesikhombisa sobe sisagiya ngalo Olga Magebe. Yakwasokhelela inkosazane uManzuza umshazi kaNoshada kaMaqhoboza. Kuze kube ngokuzayo.